Hello guys, welcome back to my channel. I appreciate you. Thank you so much for being here. Do not forget to subscribe and join us. Umzi kaNgizwe Mchunu uchile or masithi uchisiwe, kuthiwa uchise ngamadoda ke afike athi afuna yena, then abantwana baphendula bathi utata wabo akekho useJobe, kuthiwa bekushiyeka abantwana bodwa kule apha endlini, umama khona naye engekho ese-Cape Town. Into ebuhlungu ke kule nto eyenzeka apha, ukwakha umzi akukho lula bethunana, siyakwazi akukho lula kakhulu ukwakha umzi. Abanye abantu bade bayobhubha bengazange bawakha umzi. So xa uthe wawakha wena utshiswe umzi wakho ungqongqe, kutshiswe yonke into nezinto ezingaphakathi, buhlungu kakhulu ke le nto yenzeka apha. Kodwa ke masibulele bethunana, sibulele into enye uba abantwana bathe babe safe bona, abakhange balimala abantwana, masiyibulele loo nto leyo. Zikhona ke zivuliwe nendlela zodoneyitha. Xa ngabe uyarhalela udoneyitha ulahlela i-R10 yakho, loo R10 ingawenza umehluko, akwazi uba uNgizwe aphinde avuse ikhaya labantwana bakhe. Ikhaya amalila uzomfumana kuFacebook, uyazamkela ii-donations. Umuntu orhalela udoneyitha bethunana, i-R10 yakhe uyawenza kakhulu umehluko. Masincedeni bethunana mzontsundu apho sikazi khona ukunceda ukuze abantwana bakwazi uba baphinde babe nekhaya. Buhlungu kakhulu bethunana le into yenzekileyo. Asiphinde bafowethu sibingelele osukwini. Akukuhleke bafowethu, kubi makunje, kubi. Le nto ke iqale kancane yaqala kufela emntwini, namhlanje isechunwini namhlanje. So akukuhle bafowethu, akukuhle sidala. So silana simehlo abomvu la, singovolo la, sikona konke la bafowethu. Hayi akukubi, amina kukuhle, kubi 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 kubi. Kodwa ke okwenza umuntu nomfishane kuyamenza bafowethu. Ya, engingakusho nje yiloko. Okwesibili engingakusho abafowethu bayisusile. Noma ke singeke sizazi izimpilo zechunu mazikhona, kodwa le akukwazi ukuthi izolo bebekumina namhlanje bakuyichunu, kusho ukuthi kusasa bakomunye wethu. Nangale wakusasa bazoba usho ukuthi sizophela abafowethu singanakile. Ngiyacela abafowethu le ayisukunyela le. Ngokwami lo mhla ka-30 June phakela awulungise. Ake kuvele kube into esheshayo, kuvele nje kuvalwe into eyikwerekwere ingaphindi ibe khona, avela goduke khona makufanele sisolane sodwa, makufanele sinukane kufanele sinukane nisodwa abafowethu. Ngikubo kwachunu la kusha yonke into eseduzane kwakhona, kungqongqa yonke into. Njengoba ubona nje abafowethu bayafika la nampa njengoba babona kwenu nje. Shuthi asilali ke namhlanje sizokhempa la kubo kwachunu bafowethu, ngoba phela uma uthinta omunye wethu usithinte sonke. Okuba akukho umuntu, akekho umuntu esilwa naye, wonke umuntu sithi akagoduke ayolungisa izwe lakhe, ayolungisa ngakubo, alwe nesystem yahulumeni wangakubo. Kodwa uma ngabe abafowethu sebesijikela beshisa imizi yasemakithi le yakhiwa kanzima kanje, hayi khona cabanga iy'mbuzi ziyintandane manje, azinalutho, azinamuntu, cause akusekho umuntu ozofanele ayibhekela. Kodwa ngibona ama-comment akhuluma kahle kwi-post kaZoso athi cha, ichuna lisinikeze i-account kwakhiwa i-stairs. Hayi siyavuma sonke bafowethu, chuna lisinikeze i-account sidonate kwakhiwa i-stairs. Hayi kulungile bafowethu, asimnandi, akumnandi, akukuhle, kubi. Hayi akumnandanga Zoso, hayi ya hayi kubi bafowethu, kuhleka ngisho kufika bafowethu, kuyahlekwa. Awushembe amandla angaka omuntu, bengisakhaliswa mina into eyincane kanje, khaliswa yicapha zamagaraji, khaliswa yicapha ezinkulu ukuthi hawu lo 100 and bani ke uthathaphi, shuthi lona ichunu lizoqala phansi. Hayi mina bafowethu kusize konke ngivele ngifake iy'nkabi ekhaya ezizogada, ngifake namakhamera ekhaya, ngoba bafowethu ayikho into esizoyenza, sogcina sigadwa yizona iy'nkabi. Ngoba masithi sibikela amaphoyisa afike emva kwama-hour, ngenhlanhla-ke mina wasehadinga amaphoyisa ashesha, cause into mayithinta mina fanele aphuthume. Ngoba ehadingi abafowethu indlela abangikhonze nabangithanda ngayo, sengibonile ukuthi ngingashize elilodwa bathi hayi ayikhale. So okwamanje asasukuma ngokukhulu ukushesha. Le bafowethu ayisukunyelwa, ilungiswe le bafowethu, asilekelelwe. Kunzima kakhulu.
Siyabonga bafowethu. Ake ningene kuma comment nisho ukuthi makunje kwenzakaleni. Buka phela emntwini. Kuphahlazwa amawindi, kwaphahlazwa yonke into. Kuboka chunu kunje namhlanje. Kwenziwe njani? Kusho ukuthi kusasa ikuboka munye, ngale wakusasa ikuboka munye. Ngale lalanga wonke umuntu okuyimatchini match kusho ukuthi kuzoba kanje. Siyabonga. Ya usungaqala. Yeah. Bafowethu siyabingelela bafowethu, sibingelela umoya ophansi. Sibingelela umoya ophansi ngendlela isimanga. Silapha emzini kaNgizwe eMadundube eMbungulu bafowethu. Sithola ukuthi kufika abantu la bezofuna uNgizwe bangamthola. Bathe mabephuma nje ngesango kwabonakala kuqala kusho izindle ingane ezinganakile. Ngenhlanhla kaNkulunkulu ke sithola ukuthi akekho umuntu olimele, kodwa ke impahla ilimele kakhulu, umuzi uphelile wonke, akho lutho, akuphumanga izinto eziningi, kodwa ke into enkulu empilweni kuba yiwo umphefumulo. So ke lokhu kuyasethusa ke thina sizinsizwa ngoba sithola ukuthi emasontweni amabili edlule sithola insizwa esisebenza nayo ukuthiwa ufele emntwini yakwaGumede uqwabe le emzimkhulu. Sathola ukuthi naye kufika abantu emzini wakhe, bafika futhi kunezingane njengesimo esifanayo lesikaMacengwane, kunezingane bafike babulala amawindi nezicapha ekhaya kubo. Lokhu ke sikubona kuyimpi nje eqondene nokuthi ngoba kukhona umsebenzi esiwenzayo owaziwayo, futhi singafisa ukuthi sikhiphe iseluleko sokuthi cha, siyazi ukuthi khona abakithi abayingxenye yokuvikela abantu abathile uma senza lo msebenzi esiwenzayo. Singasikhipha nje iseluleko esithi hayi bafowethu uyekani. Ilokho esikushoyo ukuthi yekani ngoba njengoba thina sisebenza singabulali umuntu, singashaya umuntu nje, sishayana sodwa. Bonke laba bantu enibabona sibashaya ngemvubu phambi kwamaphoyisa, nibobabuka masibashaya ngemvubu babaleka bengene efiyweni. So ke akekho umuntu ongathi uma umshaya eshawa umuntu ophuma kulaba abantu abangaka abawu 3000 aphinda baleka yongena phakathi kubona. So ke njengoba esuke baleke ngene eviyweni suke khomba ukuthi umuntu esihamba naye. Ngakho ke laba abavikela abantu bokufika abayisikhulu, abayiphoyisa, abazinsizwa lezi ezibizwa ngeinkabi, ayiyekani bafowethu ngoba niyabona nani ukuthi izwe lo msebenzi esiwenzayo liyawudinga, abaholi bayawusupporta, abantu abaningi bayaweseka, iSouth Africa yonke iyaweseka. Ngakho ke iseluleko nje ukuthi iyekani, bese kuthi abantu bokufika bonke ngomhla ka30 June kufanele bakwazi ukuthi behambe beye emakhaya. Kusukela namhlanje njengoba kumhla ka10 abantu bokufika basalelwe izinsuku eziwu40 ukuthi bephume bephele eSouth Africa, sisale silungisa izwe lethu. Lezi ezakithi insizwa ama security la eSouth Africa avikela abantu bokufika, yekani. Insizwa lezi sibiza ngenkabe evikela abantu bokufika, yekani. Amantombazana la athandana nabantu bokufika awahambe nabo abantu bokufika, ngaphandle kwalokho yekani ngoba kulula kabi kithi uphendula lelizwe libe yenye into, kodwa ngenxa ukuthi sinakekela umnotho, sinakekela abantu, sivikela ukuthi kungalimali abantu abangahlangene nalezi zinto nabantu abahambisa izinto ngomthetho. Ingakho sicela sithi yekani, siyamkhalela kuMacengwane, sizophinda sikhulume naye usazovela lesinye ikhulu ekhuluma ngalokho, kodwa nje siyakhalela Macengwane ngobubi obenzeke emsebenzini kakhulu wakho. Sikufisela mfowethu ngathi ngasheshe kululameke kulesi simo, siyazi imali azikho, sizocela nje ukuthi kube khona indlela yokuthi insizwa zonke ziselestini, insizwa iselestini iyodwa, siwuvuse ngokusheshsha lo msika Macengwane. Siyathokoza inhlelo mhlawumbe qhawela kithi zakho ngoba abantu bahleli befisa mfowethu ukuthi bazi ukuthi uyangaphi kwenze kanjani. Yeah, kusasa ekseni nje, kusasa ekseni ngomhla ka11 ngomsombuluko, ekseni ngo8 kuzobe ngisokhozini okuningi sizokuveza lapho ukuthi abantu bebekile. Siyabonga. Sinechuni bafowethu elincane, indodana yechuni bafowethu, qhawela kithi undlulise mfethu amazwi semanzini amnyama mfowethu. Mfowethu nje ukukhala mfowethu ukuthi nje isimo esibhekene naso nje manje asihle. Mfowethu ubushile, akho lutho kuphele nje yonke into mfowethu, umuzi kababa. Bekubhlungu kakhulu ukuthi bekukhona futhi izingane. Kube laba bantu laba abashisile abenzela umuntu amane omngaka, kube khona mhlambe baqala bavalele izingane endlini ukuthi zingakhona ukuphuma, beshise lo muzi kukhona izingane phakathi. How much things ebezingabe dlule kizo nje manje. Abe sineyidumbu, izingane ezincane kakhulu kazi ifuture iyengane ingafezeki ngoba yibo abaphathi bezwe kusasa. Yabo nje manje mfowethu lezi zinto esibhekana nazo nje manje azikho zindle. So ngokubuka kwami mfowethu it's like
bafuna impi laba Yeah. bafuna impi abasusa uchuku engingalazi ngilibone ngoba muthi ukubheka wonke ama-march full mfowethu bengalinyaza umuntu lapha kahle imagine imagine be peaceful ngaso sonke isikhathi ihlelekile ngayo ndlela ukuthi akulimazi umuntu akulimani impahla yamuntu kodwa lento abayenza njengamanje isikhombo kunye isikhombo kunye. Siyabonga Chulu.